Hhayi-ke u-Dr Khehlelezo usevele nje wamangaza abantu njengenjwayelo njengokujwayelekile. Uvelele waphosta laphana ey'nkundleni zokuxhumana wabhala ukuthi uphuphe kuthiwa akasize abantu ngezinto abashoda ngazo, koda-ke ngaphambi kokuthi asize kumele aqale ebhekisise ukuthi lowo muntu uswele ngempela yini bese eyasiza. Abantu-ke bavele nje bathola ithuba lokuthi-ke besho izinto abashoda ngazo. Baningi-ke ababalile-ke bebala futhi izinto ey'siriyasi, iningi labo ubone ukuthi cha, baxake ngempela bazile ukuzodlala noma-ke bebekhona bebezodlala koda-ke nje iningi ububone ukuthi li-serious. Abanye babala amabhizinisi abo awakudala ngendlela engaqondakali, bafisa ukuthi aphinde avuke noma bethole usizo ukuze amabhizinisi abo aphinde avuke. Abanye bayabala-ke ukuthi Nkosi yami bathi besenamabhizinisi basiza abantu kodwa lithe mase liwile ibhizinisi akekho ngisho noyedwa owacabanga ukuthi kumele afake isandla. Shuthi amagalelo akhe awenza esanda lelo bhizinisi sebewakhohliwe noma-ke awasabonakali. Abanye-ke bebekhala ngokuthi umkhulu akarespondi kuma-comments abantu, koda-ke phela ukungarespondi akusho ukuthi akaboni. Asithembe ukuthi umkhulu uzobasiza laba abaxakekile nje ngezinto zabo lezi abafisa ukuthi besizeke ngazo.